Siphinde sikwamukele-ke mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu-ke ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Yazi yamnandi ingxoxo ebelapha phakathi kaKholosa kanye no-Amaza kanjalo noMandla Malakwane. Uyabona nje bathatha bayakubeka, uyabona ukuthi i-radio ayindawo. Angafika ama-podcast kodwa radio hayi ayindawo. Happy World Radio Day. Mbukeli-ke njengoba namhlanje kubungazwa lolu suku lomsakazo kuqhakanjiswa nje neqhaza lawo emhlabeni. Isikhona intsha esivele yangagxila nje ekubeni ngabasakazi kodwa yanquma ukuthi cha isungulele ezayo iy'teshi ibe ngabaphathi. Sikulandele yena-ke insizwa engenye yabantu abasebasha abaney'teshi zokusakaza ezithi bona. Sizokhuluma-ke no-Jonathan Griffiths usivakashele-ke lapha-ke ohlelweni ekhaya jikelele. Jonathan, welcome. Sikubingelele, sikwamukele la ekhaya jikelele. Ngiyabingelela. Thank you very much for having me, Sis Noxolo. It's such an honor and a privilege. Ngibingelele nakubabukeli. Ah, siyabonga kakhulu Jonathan. uKholosa kade ekhuluma noAmaza, ekhuluma noMandla Malakwana akaba ama legends kule game ye radio, yabona. Sengingasho ukuthi yabona manje sesiyasuka lapho sesiza ke manje ko young ones ukuthi even ne youth ikhona ekwa radio and not just as just maybe like a radio presenter but as an owner of a station. Like, tell us more about your station. Yeah, so istage sami iTalana FM, istage saseDundee under Endumeni and Umzinyathi district. So basically istage ngasiqala because ngangisebenzela ezinye iy'teshi. But then I had to move from home ibanga elide just khona ngizokwazi ukuthola i-experience yokusakaza. But then when I came back home I realized ukuthi asikho isiteshi eDundee nanokuthi ithalente liningi endaweni yangakithi. Khona abaculi, khona abantu abasakazayo, abantu abenza iy'nkondlo. So I realized ukuthi opening this platform izokwazi ukuthi isize abantu abasha. And as mentioned before, we've had over abantu abawu-40 esikwazile ukuthi sibaqhashe, abanye baza bavela kumabonakude, abanye have been recognized by imisakazo emikhulu la eSouth Africa. So ungathi nje mhlawumbe iziphi ingqinamba, ngoba ngiyazi ukuthi ke kuyona noma yiphi journey ziba khona ingqinamba, especially ezokuqala istage ukuthi nje konje uqala ngaphi nje uma ungathi yo uyazi ngifuna ukuba nestage sami, uqala ngaphi nje ukuthi uthi uyahlanganisa iziphi mhlambe ama resources that you need? Yeah, I think it would be finances, imali, kakhulukazi njengomuntu omusha bengasebenzi dawo. Ngiphume esikolweni ngahamba ngayosebenza kweminye imisakazo, so when I came back I had to start from scratch. Ngeke ngixoxe nje ngithi ngaqala nge-mic eyodwa, umbhobho wodwa. Ngangiya kuma event ngifike ngibatshela ukuthi sofike sisakaza ngalombhobho wodwa nefoni, singene ku Facebook besikhokhele sithenge amanye ama mic, sagcina sesinama mix, ama laptop nje sekuphelele. Saqala kanjalo. So I think i finances into kwakuyinkinga kakhulu, nanokuthi yazi mawumuntu omusha sometimes usuke usayifunda impilo, so you make a lot of mistakes along the way, but sesifundile sesiqhubekela phambili. So nje uma ungathi uyaqhathanisa ke ukuthi ubuphi mhlawumbe ubuchwepheshe like ama technologies asekhona manje, uthola ukuthi ngesikhathi sobaba uMandla Malakwane kwakungekho kwakwenza ukuthi i-radio nayo ibe easier. Yeah, I think online radio station platforms have made it so much easier because ukuthola i-FM njengoba sazi ukuthi kubiza imali, a lot of money. So online platforms have made it easier ukuthi sikwazi ukuqala si generate leyo income and then save up ukuze sikwazi ukuthola i-license ukuthi sisakaze ku-FM. Because indawo yangakithi eDundee, yes, people are digitally savvy, kodwa sifuna ukuthi sireach nabantu abadala who are not as on social media and online platforms. So we're trying to get an FM, but to answer your question, online platforms have helped us a lot. Ama podcast, like what is the major difference between like ama podcast no your conventional radio? Yeah, i-conventional radio is more personal. Ngikhumbula nami nje ngikwazi nje ukuthi ngifunde isiZulu because ngangilalela ukhozi FM singenayo i-TV because ngakhulela emakhaya. So i-radio is more personal. You're able to listen to it, you're able to form a personal bond naleyo msakazi who's presenting, whereas a podcast you have to reach out on a social media platform or an online platform. So i-radio will always have a space. I was just looking now, ngokweyitati, over 80% of abantu la eNingizimu Africa actually listen to radio. And our first radio station in South Africa started over 100 years ago. But still, we're running and we're growing. So the radio industry will never stop. Irregardless ukuthi khona social media, khona podcast, there'll always be space for radio. And when we look back, kumlando we-radio, when it started in the 1800s, kwafika television, abantu bathi, hey, i-radio sikuphelile. But still, because it's so powerful, it was able to last centuries till now. And it's making such a big impact. In actual fact, 10 million people every day in South Africa listen to radio, both commercial and community radio stations. So i-radio ayindawo. Because I know ukuthi i-radio iba i-lifestyle kwabanye abantu, ukuthi nje vele mangivuka, i-routine yami la, oh, ngicishe i-alarm, ngivula i-radio, I'm getting ready, I'm listening to this breakfast show, ukuthi iqhutshwa ubani nokuthi kwenzakalani ekuseni, there's current affairs, there's different, uyabona ukuthi into ezahlukahlukene, so igcina isiba i-lifestyle. And manje mhlawumbe ngokukhula kobuchwepheshe sekuwukuthi njengoba ku-2024 at least sengibona ukuthi kuyabajabulisa nababukeli nabalaleli ukuthi manje ke sebeyakwazi ukuthi balalele i-radio, or because of social media nama-camera nama-videos, at least usuyakwazi ukubeka ubuso ukuthi usuyamazi u-DJ bani, usuyamazi ubani bani. Eqaleni kanti wawu-imagina, nakho kwakumnandi lokho, but ama-presenters e-radio aseyacishe afane nabo bakwa-TV, ukuthi nabo uma emhamba emgwaqeni bayamisa ukuthi, "Ah, nangu Jonathan," because sekukhona ama-platforms ama-video where abantu ungathi kubaluleke kangakanani mhlawumbe ukuthi uma uka-radio, sengisho mhlawumbe as radio personalities or abantu nje bakwi-radio industry, to be able to stay in touch with ama-listeners? Yeah. I-radio kumele isebenzisane with social media. That's the only way you can stay relevant. Because, for example, sometimes esikhathini esiphila kuso manje, if somebody is not able to tune in live emsakazweni, they're able to catch up on that content at a later stage with social media. So social media ne-radio is not supposed to be competition. We're supposed to work hand in together. Hand so we can be able to proliferate isimo se-radio. I think something that touched me a lot is when we were interviewing uBhut Felix Hlophe. He's one of the KZN presenters. And wayixoxa nje esho ukuthi uBab Linda Sibiya uyena wamfaka egamini. Fortunately, I had Bab Linda Sibiya's contact, so I made a surprise call. And so many people missed that interview because of the load shedding. But when we went onto social media, that's where many people were able to catch it live. It inspired so many people. So that's just one instance ekhombisayo ukuthi i-radio kumele isebenzisane ne-social media. Not a competition. Not competition. So Jonathan, ungathi ke mhlawumpeni kumuntu ofunayo naye ofisayo ukuthi okay, yazi mhlawumbe useqalile ijourney yakhe, waba i-radio presenter njalo njalo, usefuna naye ukukhulu, kusho ukuthi, "You know what ne, I think I've done this enough, manje sengifuna nami ukuthi ngiphathe isiteshi," ungathi ungamcebisa uthini? I think they need to think about it very carefully. And nanokuthi abantu abasha kumele sizame ukuthi sibaqeqeshe to understand what is involved. I think lento yokuthi the media industry is all about fame, The glitz and the the glitz and the glam. Glamour, that's so not true. So kumele sizame ukuthi sibaqeqeshe and tell them from a basic level what they should expect. Ngikhumbula nje when I went for my first auditions, kwakukhona omunye usisi who went and studied for radio, I think about 3 years. But because she had no experience and I did on community radio, I was able to get the gig. So konke lokho kumele sikwazi ukuthi sibaqeqeshe to understand what is involved and, of course, check your motives. Njengomuntu omusha, go into this industry with the right reasons. Otherwise, you'll find yourself jumping from industry to industry. So please check your motives and respect this industry. Njengoba silana nje, we respect this place, siphilisa imindeni yethu ngayo le industry. So respect it. It's not just vibes. So we Jonathan, ngiyayibuza ukuthi uma ngabe u station manager usasemncane, ikhona i challenge maybe yokuthi abantu maybe they don't take you seriously, or maybe ufuna kuyiprove kakhulu ngoba nisasemncane, banokucabanga ukuthi na ingane ukubona abantu abadala, futhi especially abantu abadala kakhulu basanda lo mqondo wakudala ukuthi izinto kufuneka zenziwe abantu abadala. Of course. Yeah. It happens so many times, sengiza ngakujwayela and I found a coping mechanism. Yabona ngikhathi ngiqala istage kwakuhlezi kuthiwa, "Hey mfana, ngcono uthole itoho kuqala. Awutohoze kuqala uthole imali and then after that uqala istage." But I understand they said it because they had my best interest at heart. So those are such challenges when you're being undermined because of sasemncane, because ngaqala ngina 20, njengoba ngina 23 manje, it's been 3 years. And mawenza amaphutha khona abanye bethi, "Yabo, sikutshelile." Yabona, but then we learn and we keep it moving. But into eyangisiza is taking it seriously, njengoba sengishilo earlier on. I view it as something very serious and I have a high level of professionalism. Ngoba nabantu esibaqhashayo, we go through a checklist, we make sure ukuthi lo muntu uyakwazi ukusakaza, even if they got a large following, they have a good work ethic, they're professional and all of that. We look through all those things njengoba siyabantu abasha. So that has helped a lot to overcome the challenge of being undermined. Yeah. So where to get from here for Jonathan, like ngoba so una 23 kodwa station manager? Yes. So iyiphi i level engaphezulu kuba u station manager kwi radio industry? I'm so glad you asked. Yazi, i-radio, I'm so glad it opened so many opportunities. I'm a business. So right now I refer to myself as more of an entrepreneur. more than a station manager. I'm into other business ventures manje, so I'm not going to be as hands-on in managing the radio station. Maybe I may direct it as the founder, but sekuzoba khona omunye manje who's going to be hands-on. I'm going to be focusing more on business, your property, and all of that. I think. You are opening up the industry. Yazi ukuthi bathini, uthi open up the industry. When we open up i-industry usana 23, usathe nje 3 years. Usuthi okay, sekuyisikhathi sokuthi kube omunye futhi naye and nawe uyamgrooma naye kanjalo kanjalo, then ngaleyo ndlela bazoba baningi abantu abazothola iskill lesi nawe onaso, usidlulisela from one person to the other. Yeah, of course. I just think I'm built differently. I struggle to, simply put it, ukusebenzela omunye umuntu. I've tried it, I've been there, I've done that. And I'm so glad I've accepted this at a very young age because that made me understood ukuthi my calling is business. Business, and yeah, we keep it moving. Ah, Jonathan, thank you so much for joining us this morning. Siyabonga kakhulu. Happy World Radio Day and nje siyabonga ukuthi uzoxoxisana kanye nathi, usivula amehlo, sazi nje ukuthi kunjani ukuba umphathi wesiteshi at such a young age. Sikufisele nje konke okuhle, sengazi ukuthi nje i-future yakho very bright. I don't even need to say it. Very, very bright. Siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi. Thank you so much. Mina ngifuna nje ukuthatha leli thuba ngibonga abantu baseDundee namaphethelo who have been supportive. And I'm so grateful to my family, specifically umama. She's been such a supportive structure. When I'm with her, I feel like angishoti ngalutho. So I'm so grateful to her, man. Hello, and mommy. To all the young people out there, if umama esakhona, take care of her. She deserves that and more. Siyabonga kakhulu, Jonathan. Umbukeli ke lowo beku Jonathan Griffiths onesiteshi sakhe ke esithi yena ubesivakashele ke lapha endlini zokusakaza ukuze phela azosicobelela nje ngolwazi ngeyingqinamba kanye nanokuthi nje yini ngempela ngempela le okufuneka ukuthi uyenze ube nayo, what does it entail ukuthi uze ube ne radio station, njalo njalo. Njengamanje ke mbukeli, sekuyisikhathi ke sokuthi ke manje singene ehoreni lethu lesibili. Mbukeli-ke, siphinde sikwamukele. Namhlanje sibungaza iqhaza lomsakazo emhlabeni jikelele. Nakuba-ke iy'khathi zilokhu nje ziguquguquka, kodwa kumsakazo usamile wona. Uyabona nje kudala, mbukeli, kwakuthula ukuthi cwaka uma sebesakaza koBongani Mchunu owayedume ngelika-Kansas City madoda, ha, umfana waseMatimatolo, oMalindi kaNtuli, oMuvo Maphalala owayebizwa ngo-Mr Brown, oLinda Sibiya, Mr Magic, ha, ngingathini na, oMandla Malakwane ke lo ebesinaye lapha ohlelweni kanye ney'ngqwele zomsakazo oVicky Masuku. Happy Radio Day. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Sibonge kakhulu ngokuthi-ke uhlanganyele kanye nathi la ekhaya jikelele. Sibulele, mbukeli. Kanti ke sikwamkele kwinkqubo yethu apho kaloku siyiqwela kaloku okanye singena kwiyure yesibini yenkqubo. Kwaye ke kule yure ngaphambili kaloku, mbukeli, siye sanalo udliwanondlebe malunga nolu suku lwanamhlanje njengoko kaloku kubhiyozelwa usuku lukanomathotholo. Elinye ke lamanqaku esiye sanawo lithi oogqirha ke abangaphangeliyo kwiphondo laKwaZulu-Natal babongoza urhulumente ukuba abaqeshe, ayeke uqesha oogxa babo basuka kumazwe aphesheya. Nakulena, mbukeli, yure esingena kuyo, njengesiqhelo kuninzi esikuphathele kona. Qiniseka, mbukeli, awugungqi, awuyenzi tulo mistake kuba ufuna uphoswa. Namhlanje kaloku sibhiyozela yona i-World Radio Day. Ndim lo ke uNonkanyezi, le inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye, uMadlongothi uMasipho uMamshukuma ozondwa ngeento zakhe, ndicamagushe kaloku apho ndincanca khona ibele, otolo mchengo obhanikazi ovumba lempongo liyanuka. Bukeli, masijonge eziphala phambili kule yure. Umholi we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen usevule icala esiteshini samaphoyisa eKapa evulela iphini likamengameli wezwe uPaul Mashatile. I don't think we were miles off. I said to the boys after, I think we were good for about 65% of the game. Iqela lesizwe leqakamba iProteas lizimisele ukwenza ezibukwayo njengoko liza kudibana neNew Zealand kumdlalo wovavanyo namhlanje. Umholi Umholi we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen uthi iy'nsolo zezenzo zenkohlakalo ezeyamaniswa nephini likamengameli wezwe uPaul Mashatile akufanele zifihlwe ngenhloso yokumvikela. USteenhuisen namhlanje uvulele icala uMashatile esiteshini samaphoyisa edolobheni eKapa. Leli cala ke mbukeli ulivula izolo. I-DA ithi lezi insolo zezenzo zenkohlakalo ezibhekene noMashatile zisukela ku-2004 ngesikhathi esengamele ukuphathwa kwemali kuhulumeni waseGauteng. Basola uMashatile nangokuthi wephula imigomo yokuziphatha yamalungu ePhalamende ngokungadaluli konke athola ngakho enye inzuzo ngaphandle nje kweholo lakhe kuhulumeni. When you look at the depth of these allegations, had the lifestyle audits been done and completed in time, some of these allegations would have been picked up much earlier. Umholi weqembu uJohn Steenhuisen uthi inkohlakalo edla lubi kuhulumeni ngeke yaqedwa ngelanga elilodwa. Noma kunjalo, uhulumeni kufanele abonakale ukuthi uyalwisana nezenzo zobugebengu nenkohlakalo. Remember, you only need to put a few big heads on spikes to start to let the message go out to the rest of the country that there are consequences for corruption. The problem with our approach to date is that we've always gone after the small fish. Ihhovisi likamengameli wezwe likhuthaza labo abanobufakazi bezenzo ezingalungile ezenkohlakalo ngokuthi bangananazi, kunalokho babikele abezomthetho. Umbutho we-ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal ubamise emsebenzini ooceba abasixhenxe kumasipala waseMzumbe kunxweme olusemazantsi ephondo emva kokuba abaceba bevote kunye namaqela aphikisayo ukuba bamsuse esikhundleni usodolophu we-ANC kwiveki ephelileyo. Bakwaxhasa ke ukonyulwa kukaceba we-IFP uMlungisi Ndlovu njengosodolophu omtsha. Amaqembu aphikisayo eMzumbe akhiphe obeyimeya ye-ANC ngokwesekwa amakhansela e-ANC emkhandlwini. Sekunesikhathi lungekho uzinzo kulo masipala. I-ANC inezihlalo ezingu-21 bese kuthi i-IFP ibe nesihlalo ezingu-14. Unobhala we-ANC esifundazweni uMnumzane uBheki Mtolo uthi lamakhansela azojeziswa. Kuyicala elikhulu kabi uma ngaba usuvota uvote ukhipha umeya we-ANC ufaka umeya wenye inhlangano i-ANC engadlelani nayo. Mawenze njalo usuke sewenze icala elikhulu kwa-ANC. UMtolo uthi i-ANC yenza iphutha elikhulu ngokukhetha lamakhansela ukuba ayimele emkhandlwini. I-ANC ithi-ke usomlomo wakulo masipala uSibonelo Maphumulo usexoshiwe eqenjini. Kepha uMaphumulo yena uthi akakatshelwa ukuthi usexoshiwe futhi usaqhubeka nomsebenzi wakhe. Uma kwenzeka ikomiti lokuqondisa igwegwe okanye noba oluphi uhlelo lwe-ANC elingagcina seliba mphuca ubulungu babo, kunyanzeleke base kuma by-election. Si ready kakhulu ama by-election futhi sowawina ngamalengiso, nabo balazi leqiniso. I-ANC ithi angeke isho ukuthi isicabo sokuqondisa izigwegwe salamakhansela sizokuthatha isikhathi esingakanani. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. I-Patriotic Alliance ithi ikhathazekile ngokuthi isikole samabanga aphansi i-Eskisini eSaulsville eTshwane sithatha abantu abadabuka eZimbabwe njengabamqoka ukudlula abakuleli. Lokhu kuza emva kwemibiko ethi bangamaphesenti angama-60 abafundi abakhuluma isiShona kulesi sikole. Inhlangano iPatriotic Alliance ibuthane ngaphandle kwesikole samabanga aphansi iEskisini ePitoli ngenhloso yokubhekana nemibiko ethi lesi sikole sibeka phambili abafundi abadabuka eZimbabwe bese beze ngemuva bakuleli. There are parents with young children who cannot be admitted to our schools because foreign nationals, children have been accepted in the schools. So we are saying that even that 20%, we need to go door to door. Our members need to do door to door here so that they can establish if there's any parent whose child has been rejected from the school, so that we can take that child, bring the child here. The principal must take out the Zimbabwean and put a South African. Iqembu liphinde laveza ukukhathazeka ngensolo zokuthi isikole sesifake isicelo emnyangweni wezemfundo zokuthi kwengezwe isiShona njengolimi esikoleni. Isikole kanye neziphathimandla kwezemfundo bakuphikile lokhu. The department, we can confirm that the SGB of Esikhisini Primary School is indeed a Zimbabwean national. We can also inform that the Shona was not in the plans to be introduced at the school because there is no even application for the introduction of that language at the school. I-PA imile kwelokuthi abantu baseNingizimu Afrika kumele bebekwe eqhulwini njengoba kuyibona abakhokha intela. Oogqirha abangaphangeliyo kwiphondo laKwaZulu-Natal babongoza urhulumente ukuba abaqeshe ayeke ukuqesha oogxa babo abasuka kumazwe ngaphandle. Iqela loogqirha abangaphangeliyo libambe umngcelele lisiya kwiofisi yesebe lezempilo kweli phondo liyofaka uluhlu lwezikhalazo. Laba odokotela abaqeqeshiwe abangawutholi umsebenzi ezibhedlela nasemtholampilo. Kusukela ngoMasingana nyakenye sinyukile isibalo sodokotela abangasebenzi. Udokotela Nombuso Phehle ongasebenzi kusukela ngoZibandlela uthi izikhungo zezempilo zidonsa kanzima ngenxa yezibalo eziphezulu zeziguli, kodwa odokotela bahlezi emakhaya. Uyilobo nje ubunzima esibhekene nabo ukuthi sifundile asikwazi ukuyosebenza nama-patient esibhedlela ayasidinga, uhulumeni uthi awunayo imali yokusikhokhela. Odokotela abangasebenzi bafuna uhulumeni anikeze abantu bakuleli umsebenzi kuqala kunodokotela bakwamanye amazwe. All of the posts that are currently being advertised are advertised according to employment equity targets. So not everybody is given the same opportunity when applying for those posts. The other thing is bursary holders. There's a lot of bursary holders who are given first preference because of the debt that they have to the government. Umnyango wezempilo uthi ukuncishiswa kwesabelo mali ikona ukuvimba ukuqashwa kodokotela. Ngeminyaka 10 edlule la eNingizimu Afrika besi nodokotela abaqedayo ezikoleni abayila u1200. Sabona leso sibalo asanelanga, asiqhubeke sicela ama universities azandise ingane ayithathayo. Saqhubeka nasafaka abantu abaningi bayofunda eCuba. Kumanje njena nje odokotela abaqedayo ema university babalelwa kwi2400 2400. Udokotela uDlomo uthi umnyango umatasatasa ekutholeni isixazululo salenselelo yokungaqashwa kodokotela. NguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMgungundlovu. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo u-Angie Motshekga wethule ngokusemthethweni ukhetho lwakulonyaka lwegungu eyilawula ukusebenza kwezikole ePitoli. Ngenkathi ekhuluma esithangamini nabeyindaba, ungqongqoshe uthe izikole ezilawulwa yigungu zenza kahle ngamaphesenti angama-20 kunezinye. Ungqongqoshe u-Angie Motshekga unikeze imininingwane ngokhetho lwakulonyaka lwegungu eyilawula izikole. Lolu khetho luzoqala mhla zizinye luphele mhla zingama-31 kuye uNdasa, kanti luyingxenye emqoka yokuqinisekisa ukusebenza kahle kwezikole. Isikole ngasinye siba nalolu khetho kanye eminyakeni emithathu. Schools with active school governing bodies excel across the different metrics, including academic performance, learner well-being, and community engagement. There is a correlation between engaged SGBs and school success, and this is undeniable. Because schools with great SGBs who participate in the work of the schools have an average of 20% higher performance. Umnyango ukholelwa ekutheni isikhathi esingangenyanga eyodwa sanele ukubiza imihlangano nokuqinisekisa ukuthi banele abantu abavotayo. Uphinde wexwayisa labo abasebenzisa indlela zenkohlakalo engeneni kulezi gungu. There is a challenge, of course, of people that wants to be in SGBs at all cost, when they don't even have learners in that school, where they buy parenthood and guardianship and so on. But there are processes in the department to ensure that that doesn't happen, because you need to verify whether a person is indeed a guardian or not. Umnyango wemfundo eyisisekelo ufunge wagomela ukuthi uzosebenzisa amandla awo ukususa amalungu angakufanele ukuba aqokwe. Abazali babafundi besikolo samabanga aphansi apha Dadamba eWillowvale kwiphondo laseMpuma Koloni babongoza urhulumente wephondo ukuba akhe izindlu zangasese kwesi sikolo. Esi sikolo ke mbukeli sinezindlu zangasese ezinemingxuma, kodwa ke azisetyenziswa emva kokuba ititshala yalunywa inyoka kunyaka ophelileyo. Amagumbi angasese nokunqaba kwamanzi zezona ngxaki ezijongene nesi sikolo. Abahlali bathi kulamagumbi sele kuhlala iinyoka. Bakwathi le meko iyasohlutha isidima sootishara nabafundi. Sasicinga bafana uba uyayithathela ingqalelo loo nto leyo, watyiwa yinyoka uMaxoli kwezi toilet. Sabe ke ngoku siyazivala iitoilet, sizithuma ngaphandle. Isikolo sethu asinamatanki, asinamanzi. Iifestile zophukile kwaye amanye amagumbi okufundela awekho semgangathweni. Sisikolo bendifunde kuso, kungoko ndibonile ukuthi no, make ndize apho bendifunda khona apha e-Upper Tadamba, ngoba ndiyayiqonda le ntlungu abantwana bakuyo, ngoba kwizikolo zonke esihamba kuzo, ingakumbi naseCape Town, abantwana baba nengxaki. Isebe lezemfundo lithi selinikezele kumbutho wabucala owayethembise ngokwakha izindlu zangasese kwesi sikolo. Esi sikolo saripota lo mcimbi wezindlu zangasese ezingalunganga kwisithili. Isithili eso ke sithe sayiripota sona ephondweni, iphondo lathumela ke abantu abasuka esithilini bokwenza assessment yemeko leyo, kangangento yoba esi sikolo sifaka uluhlu lwezikolo ezizawuthi zilungiswe yinkampani yabucala ento kuthiwa zii-NGO. Abazali bafuna ungenelelo olukhawulezileyo ukuze kuphucuke le meko. NdinguLwandile Mbulali kuGatyane. Mbukeli ke, njengamanje sizothi nje ke qu ngapha ngaseyitolo. Kodwa ke ngaphambi kokuthi ke siye khona, mbukeli, make nguxoxele nantu udaba. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo usebenzisana nezinhlaka zokuphepha baphume kumkhankaso wokuthungatha isiboshwa esinguKlatha Gumbo oweqe eyokwelashwa esibhedlela saMamelodi ePitoli. Lesi siboshwa osibonayo, mbukeli, njengamanje lapha yakubomabonakude wakho sidonsa udilika jele ngamacala afaka phakathi ukudlwengula, ukuthumba kanye nokushaya. Niyanxusa kakhulu ke babukela ukuthi ningalinge nizame ukuthi nimbambe lo mlisa, kodwa kunalokho nibikele amaphoyisa. Correctional Services, working with other law enforcement agencies, is conducting a widespread search operation to locate and apprehend offender Klata Gumbo, who escaped on Monday, the 12th of February 2024, from the grounds of Mamelodi Regional Hospital. Klata Gumbo is serving a life sentence for rape, kidnapping, and assault since the 28th of August 2018. He was escorted to the hospital for a consultation with a dietitian when he attacked the guarding official, disarmed him, and escaped from the hospital premises. Correctional Services is appealing to anyone with information regarding the whereabouts of Klata Gumbo to contact a nearest correctional facility or a police station. Crucially, we encourage members of the public to remain vigilant and report any suspicious activity to law enforcement authorities. Hayi ke mbukeli, siziqwela siziqongqotha ngolo hlobo ke ingongoma beziphala phambili kule yure. Njengoko nivile into yokubana niyabongozwa into yokubana ninxibelelane nasemagunyeni xa nibona lo msolwa ebepha kumfanekiso. Ngaphambi kokuba niye naphi na, nizawurhabula kuqikelelo lwemozulu, kodwa xa sibuya ikhona into baphethele yona, Mamtshana. Sinesivakashi lapha ekhaya jikelele, mbukeli, uSiphesihle Kunene. Yena ke uyi-meteorologist, phecelezi ke uyisangoma sezulu. Uzosixoxela ngabanzi nje ngalo msebenzi wokuba isangoma sezulu. Hayi, miningi imibuzo esinayo, ungalinge kuphuthele umbukeli, siyabuya emva komzuzwana. Okwamanje akubuke nasi ke isimo sezulu.